Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Hayibo. Usalelwe namanje? Wegogo. Ayibongwe. Ayibongwe. Macele yini? Ayibongwe, ayibongwe, ayibongwe. Yini Macele? Vuka, Yini? vuka. Yini ndaba? Vuka. Ha ulayeleni ngifuna sikhulume. Yini ke Macele? Vuka phuma embhedeni, mangithi vuka ngisho ukuthi phuma embhedeni. Khona indlu eshayo yini? Cha, ayisho indlu kodwa kuyaphuthuma vuka. Lithini ke iBhayibheli manje? Lithi uzophakamisa inyoko zale ilalele iphumulele. Wegogo, iBhayibheli. siyawudayisa umbhede. Sidayisa umbhede. Obaba, Yonke nje imbhede ekhona la ekhaya. Nalo soqala ngalo wakho kodwa. yini iqalwe ngowami aniqali ngani ngeyini? Cha, cha. Vuka ke gogo uphume, siyawudayisa umbhede. Wemacele. Ekhanda lakho kuphilekile noma mhlambe yini uzongivusa ngilele uzongibhedela uzongikhulumela insambatheka lana. IBhayibheli lakho selikutshela ukuthini ke? Lithi ngiphazamise ngilele ngiwunyoko zalo. Angifuni angizwani nento ekhulumisayo zagogo. Ngizovele ngenze kanje. Hey sikhona isigina nasi la ekhaya. Hayi uyabona lesikulu iBhayibheli wasiqala. Hayi sicefe shame engaba baniqondisi ngale endleleni benitshela okuyikhona khona. Amahubo lawa gogo. Hey awungiyeka ngamahubo wena. U23 lo gogo. U2 ivesi kuthiwa uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Aluhlaza. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Okuphumula. Manje yini engingayazi lapho ngoba phela ngiyayazi leyo nto. Iyazisho ke le gogo. Ukuthini? Iyazisho nkosemlazi lamnandi iBhayibheli. Iyazisho lena gogo ukuthi la ekhaya sayidinga imbhede. Uyangilalisa emadlelweni ahlaza. Sesolala emadlelweni ahlaza ke. Ah. Sukela namhlanje kuya phambili. Aphi? Shuthi phela uzwaletha. Macele. Mase sesi ngisidinga ulontunzi siqale sisi sidayisa imbhede kuqala. Ebese sisebenzisa amadlelo. Futhi akhona amadlelo vele amadlelo nje maningi lana. Lalela lana Maningi wena. amadlelo akudlela khona inkomo. Lalela sesolala lana. khona-ke. Mina insangu ngigcina ngokuyitshala ngiyibhima. Ungazongisanganela wena lana ngiyiphumulele mina. Uyangizwa Ngani ukuthi uthini? Mangikhothizwe ngiyasangana. Uyakhotha lokho noma umsangano lo ogcwele ikanda. Iphumelani. Lekuwaqala lento nje usangene vele ekhaya. Awufuni ukuyifundela awukholwa? Awukholwa ukuthi khona. Angifuni ukufunda mina, mina Manje ngifunda pho- ngesikhathi sami. Eh nilona Hayi nje. lesi sakho wehla wenyuka uhamba usangana. Hey, Wegogo uzowehla embhedeni noma ufuna ngibambe ngenkani? ubambe ba. Ngibambe wena. Kanjani? Ngikukhiphe la ngenkani angithi awufuni. Hayi wena Macele, inkinga yakho wena ukuthi wena ungazi. Lalela la Macele, ngizokukhahlela uyezwa? Uyangizwa ukuthi nini? Ngizokucutshuza mina. Ungishayile izwi, ngifela ukholo. Lalela la wena. Wena kusho ukuthi awungazi wena usuwangikhohlwa wena. Mina ngizokukhahlela, ngizokukhahlela ngikubhoboza isisu. Yabona wena gogo. Ngizokushaya ibele eliqhashe liyele. Uyangizwa ukuthi ngithini? Izwi le- Wena lalela la. Phuma futhi lana ungishiye. Izulu liyoshayo wena gogo. Linjani? Lisashaya ama push up. Uma qoka uvula lohlozo umthandaza, ngizokukhombisa. Yeyi wena. Ngoba udelela yena njengamanje. Hey, uyabona wena kufanele ngabe lishayela wena ama push up ngoba wena uyagula la ekhanda. Ulokhu uthi uyakholwa uyakholwa uphethe umsangano lana. Ngizokukhahlela mina. Sengisholo lokho Basop. ukuthi ya qhubeka nje Tshela. wenze njalo kodwa nje umbhede wena uzohamba ngekudala. Akho umbhede la uhambayo. Uhambo Uzohamba. wakho. Kuzofika igonya igonyozi. Khahlela. Igonyozi ezoqukula umbhede. Tshela. Wecelo. Yo. Ayibongwe gogo. Amen. Amen mntana. Yhu. Ha. Macele. Sengithe ngithi phela emva kwendlu yo ameva angibambani mntanami futhi lawa amabi ano poison. Yo. Alibuhlungu suka. Ngisacela ungibangule ingane. Cela ungibangule. Ngisafunda la gogo. Qukula unyawo ngco. Luze lapho kuwena khona uzongibangula kahle. Gogo ngisafunda. Ukufunda manje kuhlangana phi neva nameva lawo? Ngibanguleni Cha bakithi. hayi uyakudinga ke lokho lokho ngifunda la. Uyakudinga-ke impela. Sona sikhathi sakho-ke vele kuyahambisana nje kakhulu. Uzongibangula ngeBhayibheli yini kanti bakithi? Awubeke phansi iBhayibheli Macele. Ungibangule nanka ameva angihlabile. Mana-ke gogo. Hey Nkosi yami ngaze ngagulelwa ingane. Nansi-ke nansi ilontutsha. Hayi impendulo zonke zila gogo. Zonke impendulo zila. Hayi impendulo zomsangano. Njengoba lo uzoyifunda lapho ayihlangene nokuhlatshwa kwamameva. Ihlangene kakhulu wegogo uzozwa. Nakhu-ke abaseKorinte besibili u12 lapha kuverse 7. Kuthiwa ngalokho ukuze ngingaziphakamisi kakhulu ngobukhulu bezambulo nganikwa iva enyameni ingelosi kaSathane ukuba ingimukule ukuze ngingaziphakamisi kakhulu. Hayi, uyabona wegogo iyazisho ke le. Iyazisho kakhulu le gogo ngoba uyabona nje uNkulunkulu akahlanye ekhanda. Ubengeke uNkulunkulu avele asukele wena nje sigcwele umuzi la kwaGumede enze wena wedwa ukuthi kube wena ozohlatshwa ameva. Ubefuna uNkulunkulu ukuthi uhlatshwe ameva. Ungagcini lapho futhi. Ubefuna nokuthi ahlale Oh, kuwena imawo, ameva, imawo. ahlale kuwena ameva ukuze ungayiphakamisi. Imawo, imawo. Angihlangani nalokhu kugula kwakho konke. Yabona mina mina angiyibhemi insangu. Ngigcina ngokuyitshala ngithi uyayazi ukuthi iningi kanjani lapha ngiyayitshala kodwa ngiyibhemi. Uyabona lo msangano wakho weBhayibheli elisangene ngo hayi elisangene wena uyaliyakusanganisa iBhayibheli. Khohlwa yilokho ngibanga ulifa. Ngiyasakala uma ngikhothizwa, ngoba phela ngikhothizwe mina. Uyakhothizwa wena. Ngiyalikhotha njengoba ngisho nje angithi ngiyasho. Yikho ngeke ngithanda ukuthi ngikufundele gogo ukuze ngabe ngathi mhlawumbe into engiyithathaphi. Nakho. Akuhlangani lokhu nalokhu. Nganika iva enyameni ukuze ngayiphakamisa. uNkulunkulu ufuna ungayiphakamisi. Ngiyiphakamisa phi ke mina? Angazi phela mhlawumbe usazophakama kusasa ukwazi mhlawumbe angazi uyena owaziyo. Kodwa sengisholo ukuthi fanele uhlale nawo la meva. Asidlule kulo Hlala nawo la msangano. enyameni kanje. Asidlule kulo msangano. Ngicela ungibizele izingane ke zona zizongizama ke. Zenzeni ingane? Zingibangula Akho meva. ngane izokubangula lana. Phela usufaka zona ingane esonweni manje mase ufuna zikubangule. Uyazonisa ufuna ziye ekulahlweni kanye nawe, ufuna ziyolahlwa kanye nawe. Hlala nalowo meva. Nganikwa iva enyameni Eh, eh. ukuze ngayiphakamisa. Hayi, yabona iBhayibheli. Ngaze ngalithanda iBhayibheli. Uyaphi manje? Ngobiza izingane angisho ngathi ngobiza ogomola bona bazongibangula. Ogo ufuna ukubangula oGomora? Angiyeka phansi Ngaliphi? wena. Usufuna kone noGomora ke manje? Hey angiyeka. Ufuna iy'ngane zabantu abameze esonweni ngenxa yakho akho ngane ezokubangula ke gogo la ekhaya. Ngeke uzoba uzohlala nalameva nje. uNkulunkulu ufuna uhlale nameva ukuze ungayiphakamisi. Hayi suka. Hey. Benze nje benze sitatata. Ayi. Ugcina sowunqena nokubuka izitori zabo. Ayi. Uyazi khona la kuthiwa nje ubuka nezingane ugcina usuvala amehlo nje. Hayi Hayi suka. bongwe. Oh Nkosi yami ngikhumbule Nkosi. Ngathi sekufanele ngihambe ke manje ngiye kwandlu. Hayi. Masibisi ngithe ayibongwe. Amen. Njani Mahatha? Buka buka Masibisi. Yabona, Hayi lezi ngane zinesidina. Yo. Hayi. Oh hayi hayi cha hayi. Hawu hayi. Nibukani la gogo? Bushe busha basaqeda. Hawu hayi Bushe, bushe, banesidina. Nibukani la? Ngizwa ukuthi sibuka i-TV. Ngisibuze into. Kwenze njani? Ngiphila lempilo ke. Uyicishelani i-TV? Yini lento enibuka Masibisi? I-TV. I-TV. Angizofica sibuka i-TV. Benzani labantu? Benzani labantu nibabukani? Bayaqabulana, ababonini. Awuboni wena. Niwabukela namanyala gogo? Manyala lawo. WeMasibisi. Yini? Uhleli nibuka nibuka lento enibuka la. Nibukelani into nje? Yini inkinga ikuphi? Anisakholwa yini? Manje masikhola befuna senze njani? Befuna ukuthi mase beqala ukuqabulana bese senze njani? Sigxumeke sibaleke. Nalokho beningakwenza. Yini siyahlanya siqabula Nalokho- abantu ukubona abantu abaqabulanayo. Gogo nawe umdala ukhuzi. Ngikhuzeni. Nihlezi nibuka amanyala. Yini amanyala? Khuze ingane utshele ingane ukuthi ayibuka lento. Iphi ingane? Nansi ingane. UMasibisi onomzi wakho onobaba uNdlovu. Hawu. Wegogo. Umuntu esigulela sibangakanani thina? Asibangakanani thina? Mina ngishadile nendoda ephilayo. Ugogo wayeshadile enomyeni wakhe bephila naye. Kusho ukuthini lo? Ilokho impela ke nje Uyaqala kufanele. yini ukubona abantu abaqabulanayo ngoba nawe ukwenzile. Nami ngiyakwenza. Awu manje kusho ukuthi ngwana waqatshulwa sekufanele njalo noma kwabona abantu beqabulana ubabuke kanje. Undlovu wangiqabula. Ngangaqatshulwa. Kusho yonke into yakho vele iba nokuhlanya phakathi. Cha. Ubani cha, sengizohambe cha. ngibona abantu ngibatshela lokho. Masisi fanele nikhuzane, nibuye nikhuzane. Kusho wena ngisho uhambe emgaqweni makwabona abantu beqabulana. Sozoba sinekela kanje. Undlovu Wena sis, wangiqabula. Awuchaze le ndawana. Yini engincamisayo uma ubona abantu abaqabulana ngoba wena uqatshulwa. Ngiyakholwa. Oh uyakholwa. Ngiyakholwa, Lapha ayivumeli. emakholweni abamakholweni akuqatshulwana. Nca nca nca. Oh uqinisile ngoba wena kwakho umshado ayishongo leyo ndawo iyadlula. Cha. Ingakho ungayazi. Eh. Iyasho ngisho emshadweni isho umfundi. Wemasisi, ngicela uyeke lento yomshado ukuthi uqabula nomyeni wakho akusho ukuthi fanele uhambe ukhamisela yonke into. Uhambe ukhamisela yonke into. Ngiyaqabula nani? Nami ngabe ngaqatshulwa. Ubona betshela abantu leyo nto. Kuyafana phela nakho ubuka lento ngala kuthiwa kwaqatshulwa. Kufana nani? Kufana nani? Hey mfazi omfana. Amanyala nje Awuzosisanganela ncithakala. bo. Manje kufanele siyenze njani-ke i-TV la kuqhamuka wena siyivale sibuke Nca, wena. bukani bazoqabula. Gqolozele le msangano yakho. Bazoqabulana. Yokuhamba uthweka uthweka uthi kuyaqatshuzwa nawe Bona uyabheda she. bazoqabulana ngoba bona abakholwa. Uqabulene abantu Kodwa abangakholwa nina yini? ningabuki. Awuyafika phela neBhayibheli sivelele. Hayibo. Ngihlola yethu bo. Ngakutshela ngathi uzokhathala. Hayi ngisuthi manje. Awusuthi lutho wathi angijabule mina. Ngangazi phela gogo ukuthi kanti uzovele Mina kube ngangazi umsangano. ngakutshela nje ngangazi nokuthi uzogcina kuhle. Animeni kancane kwebona anikwazi phela noni bese niloni geqa va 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 thulani. Ake ngenze kanje thula thula. Hayi. Oh, Nkosi Ake ngenze kanje masibisi ake kuthuleke ukuthi Fundela thula. incwadi. Okay. Niyahlalani la phansi akho umuntu ophuma manje la endlini. Kanti bese kufanele ngihambe Uhambe yaphi? kwami. Yonzani? Ngine kwami kanti ngiyibhala mina. Hayi sisakwazi ufike wone la ebese uphuma ubaleka umoni wena njengamanje. Oh, manje Umoni. yini wena, umkhokheli Ewe, wasezulwini? Awuhlale kanje la. Hawu, Umoni. Balekela izono zakho. Gabriel. Ngamatewu. Ona na. UMateyu lona gogo Oh, Nkosi yami kanti uprofetile. u5. Uverse u29. Oh, Kuthiwa lapha uma iso lakho. iso lakho thula lokunene likukhubekisa likhiphe Likhiphe. Uzavevezele gogo. Ulikhiphe. Gogo Hayi lifundwa abanye iBhayibheli kulokhu gogo. kuthiwa ke likhiphe Eh. ulilahle ngokuba Ngewindi. kungcono kuwe ukuba kubhubhe sibe sinye ezithweni zakho kunokuba wonke umzimba wakho uphonswe esihogweni. Amen. Iyazisho ke lena bangcwele. Iyazisho lena bangcwele, ngicela niqale nenze njalo. Iyazisho, isho ukuthini? Ukuthi akube njani. Kube njani? Ithi akube njani? Ngiphinde. Ithi akube njani ngisho nathi ufunda Kuthiwa uma lihlaziye phela. kuthiwa uma iso lakho likonisa likhiphe. Awuzosile mfazi womfana yazocasuke kakhulu. Ngiyabonga gogo. Ngicela ukuhamba ke mina Man man man. Lezono zenu nje zenza ngimfimfe ngisho amabece la. Lalelani ke. Ngenze njani ngimsisa? Usiza bani wemsizi? Khipha none ngawo mabili nami Hayi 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 awukahle wena isicefe. Khipha namehleni. Awukahle nje isicefe manje Ithi soqala uba thawula nesicefe ke. Ngizongibhedela Soqala uba la. nesicefe. Zikhiphe namehlo. Ngenze njani manje? Ngithe wena yeka lento yakho ukuthi uma ufunda iBhayibheli ufuna ukulichaza ngale ndlela yakho yengqondo yakho. Yekela abantu abakade balifunda iBhayibheli nabafundisiwe ukuthi iBhayibheli lichazwa kanjani. Ngoba uvela uhlanya masuqeda masufuna ukulichaza. Nca, kunjena nje iso iso ke nje iso. Oh. Nifuna ukuthini? Kuthweni? Ngileke sithando. Awusalazisi iso ilokhu, ilokhu iso. Hayi. Yini? Ngizokukhipha, ngizokusipha. Masibizi mlume mlume lona. Yabona wena? Mulume. Yabona? Hayi. Ngifela ukukholo, ngifela ukukholo. Wegogo, awuze ngikhiphe wena kuthi. Onyangihlasela. Uyangihlasela. Ziphi iy'buko zami? Yazi izibuko sezibhayiza ungaboni kahle. Ningaphi wemoni? Angazi phela angixothwa nomqabulo unephunga bengizonizwa ngomqabulo. Baphuma bobabili ngithi ugogo usasele. Webo mqabula sheshe. Zobathola. Hayibo. Ngeke ke gogo. Hayi ngeke ke manje. Okay, molo ngathi uthi usiyahlanya. Ngikutshelile nje. Angithi ngikutshelile. Wathini wena wathi uzolijwayela iBhayibheli ngathi uzokhala kunjani makunje? Ngeke gogo kuzomela ukuthi ngihambe ngiyokhuluma nomkaBhengu. Ngiyombuza gogo ukuthi kanti balifundisa kanjani iBhayibheli? Uma kathi babe bafundisa ukuthi lihlaziywa kanjani iBhayibheli, iyona yini indlela abafundiswa ngayo? Alihlaziywa kanje iBhayibheli. Uvela ungene kulona buqu. Uthi uma ngabe ukhuluma ngehlo kube ukuthi uzokhipha ihlo lomuntu isigaqa salo. Sekuyena manje osezosikhipha ke futhi. Hayi angiboni kodwa lokho ukuthi kuzosiza. Ngeke kuze kusize lokho. Kanti yini ezosiza gogo ufuna senze njani? Hey wabuza kumina wena. Hayibo. Wabuza kumina manje. Ngididekile. Angazi, Gogo bengcono uma kathi hayi engalazi iBhayibheli yazi ngiyamkumele unge umahlathini ngale ndlela kade yona enza iBhayibheli elenza izakhe. Ngasho, ngasho. Wathi wena ngijabule, ngijabulela ukuthi lesi sikhohlakala ayikho nento ayikholwayo lena. Gogo bengingazi mina ukuthi uzoba Hayi njani. suka. Hayi ayikho into ekholwa yilona. Hayi ngeke ke gogo bengithi uzolunga. Hayi. Uyazi ukuthi uwes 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 udlulele nje. Angisazi ukuthi sizothini. Awuletha amanzi. Oh amanzi. Oh oh gogo. Hayi bo, hayi ngeke phela lona hayi udlala ngathi. Ah, oy. Hayi Bongwe. Hayi ngeke. Hayi Bongwe. Hayi Bongwe. Hayi Bongwe. Masibisi. Gogo. Hayi Bongwe. Masibisi ngiyazi ukuthi nikhona la endlini. Wegogo. Awu gogo awungeke. Awu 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 ayi. Uzozasuzela nicasheleni. Hayi hayi. Uzozasuzela nicasheleni vele kwaseqaleni. Hayi uyabona wena wena lo Hayi, nenkinga hayi, lana hayi. wena lo nesicelo. Ngeke singaqedisisi. Ngeke phela ngeke. Hayi. Ngeke sikwazi ukuphila kanje. Lalela la. Hayi. Sikhathele thina ukuphila kanje. Hayi ngeke singaxegisisi, ngiyisukumele. Ngiyisukumele ngeke singaxegisisi wena umuntu efike la. Uyabona manje gogo sekuthanda ngisho uteletele sidlala wena. Nicasheliswe kahle kahle nicasheliswe. Indlela. Phela ngisakholwa ukuthi indlela nje ningasakholwa ngayo le. Makathi angeke mbhemu ngeke kabawu ngeke asikhulumeni iqiniso. Akusaphileki phela nawe manje. Ngobani? Yile zinto ozenzayo. Oh, liyanishisa izwi, liyanishisa izwi. Lishisa bani? Nina phela nakho senze Alifundwa kanje iBhayibheli makatha. Alifundwa kanje iBhayibheli. Lifundwa kanjani? Angithi ngidlala. Akuyona indlela yokuhlaziya iBhayibheli oyenzayo. Lalela abantu njengoba senenze kanje ake sivulile. We hayi hayi ngeke wena. Ngeke sidlale wena. Yini? Akho nto oyivulayo. Cha, angina manje ngifuna ukukhotha lapha. Yonke into Ukhothani? engiyenzayo ilapha elothujanini. We makatha. Ngidedele ngikhothe. Ngeke kabawu ngeke. Yini manje? Ngeke. Yenzani? Ngeke sisi ngeke. Sikhathele. Mbambe gogo mbambe. Ngimbambile. Sikuse silo. Ngeke. Isayilom yani. Uyabona? Uyabona ilothuja lapha. Hawu ngeke sidlale wena phela. Bopha gogo bopha. Bopha lesandla salo. Ngifela ukholo lwami yini? Hayi. Ngifela ukholo lwami. Stefane Ngiyabona le lothuja. Hayi mama. Oh sekuniyonza niyongikhanda ngamatshe. Awuhambe endlini. NjengoStefane. Awuhambe. Thatha ngivule lapha incwadi. Ngicela uvule incwadi lapha. Akho incwadi. Ngicela uvule incwadi. Gogo, wegogo uzoliyeka lo mdimoni elingakholwa. Hayi. Akaphume enhlanyeni. Gogo gogo uzovula. Uzovula gogo. Vula enhlanyeni. Niyongikhanda ngami. Hayi akaphume enhlanyeni. Vula gogo vula vula. Ngiyavula.